Umthandeni Mfwamanqele useprove ipoint lokuthi unabo abalandeli and baningi ngathi zimpethu zendlovu. Uvele nje wathi fa ividiyo enabantu abaningi, wasesha nje i-caption ethi uyayisaba into ezobe igcwele e-workshop. Hayibo, laba bantu baningi, uyabona ukuthi uma kuzobe kugcwele kanjeyana e-workshop kuzobe kungahambeki. Le nto lena ifakazele nje okusobala ukuthi nje ama-Red Nations nawo maningi kakhulu futhi umthande nje unabalandeli abayimfaca kakhulu. Angalokhu ngipepeza nje nganda ngomlomo, awuyibukele wena nansi ividiyo yama-Red Nations egcwele itheku.